Udumo kuNkulunkulu uxolo. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela lalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu sigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Luyaqhubeka sikhona siyaphila. Akumnyama ezweni. Njengoba abaprofeti bamanga basho bathi izinsuku ezintathu zokuqala zikaSepthemba kuzoba mnyama. Siyakubona ukukhanya, siyakubona konke kuhamba kahle. Nokho-ke basasho bathi kunezinto ezinzima ezovela ngoSepthemba. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi akho lutho lokwenzeka ngoba u-in control. Hhayi, akho lutho luzokwenzeka engavumile kungeyona intando yakhe. Hhayi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngike ngimbonge ngokunginika ivangeli eliphilayo, ivangeli leqiniso, ivangeli eliyizwi. Yabona into engizokutshela lithi izwi likaNkulunkulu, izwi lakhe alishintshi, izwi lakhe alijiki, limile kuze kube phakade. Izambulo ziyashintsha ngoba uzazi zivela kubani. USathane unezambulo zakhe, nenkosi yethu inezambulo zayo. Ziyashintsha izambulo kakhulu ngoba khona ezikaSathane. Kodwa izwi, hayi mina ngisho izwi alishintshi. Bayokusho konke abafisa ukukusho kodwa izwi limile nje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Asihlanganeni eGreytown, asihlanganeni eGreytown bafowethu, la sizoxoxa khona sigxile kakhulu ngalesi simo esenzekile eSouth Africa noma esenzekayo eSouth Africa. Abantu abasabisa abantu ngoba batatazelile abantu. Linyakazele nekhaya lezwi, ngeke ngikukhohlise. Abantu indlela ababhukhe ngayo, bebhukhela uvuma izono. Hayi, ngiyaqala ukubona abantu abaningana sabathi uvula le message, ngicela usuku lwezono. Uthi uvula le message, ngicela angazi ukuthi bangakanani during the past week. Kanti nikusaba kanje ukufa. Yini ningabi ready? Mawucabanga wena nje mawucabanga. uNkulunkulu uzokuhlwitha umkhonze ngoba usuzwa ukuthi usezohlwitha. Ingani insila yezona ikhona kuwa ayiphelile. Umkhonza phela ngoba ubona usezohlwitha ngithi. Insila yezona ikhona nje kuwena. Ingani nalo mfana ohlukene naye kodwa usamthanda enhlizweni. Nale ntombazane ohlukane nayo ngoba ususabe irapture kodwa usayithanda ngenhliziyo. Sizobona phela emva kwalezi insuku ezinqonyiwe ukuthi awuzubuyelani kuyona le ntombazane, awuzubuyelani kulo mfana, awuzubuyelani endleleni zakhe endala. Ingakho-ke ngithi utatazeliswa irapture, ngeke phela uhlwitheke. Noma ngabe-ke ibizoba khona, ngeke nje uhlwitheke phela ngoba wena utatazeliswa yona. Ufuna ukukhonza uNkulunkulu kahle nje, umkhonze ungajaheli. Yabona thina asitatazeli, khona abatatazelayo, abanye baze batatazelise mina la sebenesay ukuthi angenzeni mina. Bafowethu, ngicela ukunitshela into eyodwa. Ngiyathanda imibono yenu, ngiyathanda niqhamuke nize nayo, kodwa khona oyedwa kunini owayekhona emhlanganweni wami noJesu mhla engibiza. Akho ngisho yedwa. Ngisho yedwa, neminye-ke esengeke ngaba nayo akekho osuke khona. So ngaphambi kokuba uzongitshela ukuthi angenzeni, bengosuggesta ukuthi qala uthandaze, utshela uNkulunkulu uthi akangitshele, ngoba ngeke mina ngikuthathe okwakho uma kungahambisani nengikutsheliwe. Ngeke ngikuthathe. So kuzokusiza wena ukuthi utshele uNkulunkulu uthi Nkosi, tshela ubaba uNsibanda 1 2 no 3 ngoba ngeke angizwe mina mangimtshela. And that is a fact. Ngiyayamukela impela imbono yenu, ngizoyihlola, ngikwenze futhi uNkulunkulu mayithi ngikwenze oze nakho. Kodwa ngeke ngikwenze mayingashongo ukuthi ngikwenze. Ngoba phela mina ngilalela yena. So-ke abayeke nje abantu ukutatazela. Anisutatazela bese nifuna ukuzokonisa mina. Ngiyacela nje. Ningatatazeli nizokonisa mina. Baningabi laba bantu engibaholayo ekhaya lezwi, nengibaholayo entabeni, igazi labe lobuzwa kimi uma ngingakhuluma iqiniso, uma ngingenze ngikutsheliwe. Baningi kabi.
musufuna-ke ukuba ingxenye yokuthwala icala lokuthi wadukisa ubaba uNtsibande. Ngiyakucela nje, ngiyakucela. Ayike asidlule lapho. Hey batatazelile abantu. Hayi mina ngithi was a great time mhlambe soxoxa kabanzi. Noma ayikabanzi kakhulu, kodwa nje sithi ukuthi ukudlula kulezi zinto ziyadinga phela sidlule kuzona engakafika u23 no24. Khona uzohlala usowazi ukuthi kahle hle u23 no24 ukuphatheleni. Yini okuphathele yona? Mina ngifuna ukukutshela nje kucade kwamanje ukuthi uJesu usezobuya. Kodwa ukuthi uzobuya nini naye uqobo lwakhe akazi. Ngiyamangala-ke noma sekukhona abantu abaziyo esihlezi nabo emhlabeni yena engazi. Bese kuba kanti imuphi lo Jesu abamkhonzayo? Lo the kuzoba mnyama 3 days. Imuphi kanti? Ushilo nje yena kuMathewu 24 wathi kuba khona oKristu abaningi. Wathi uma bethi nangiya lapha ningaphumi, bamemkhomba lapha ningaphumi, kobe kungeyena. Wathi kodwa bazoba abaningi. Isikhathi sokugcina lesi uthi umbuzo weinkonzo zethu zama-Sunday, ubani isikhathi ewashini likaNkulunkulu? Naso basikhulumile basho 1 minute, basho bani. Asikhulumi ngesikhathi esibalwa ngama-minute. Sikhuluma ngokuthi sekuyisikhathi sini, uzobuya nini inkosi uJesu azosilanda. Sibheke impawu ngoba ushilo wathi kodlula izulu nomhlaba. Ngeke kudlule nagamana linye alikhulumile lingawenza umsebenzi. So asibambeni izwi bafowethu. Ake sikhohlwe izambulo. Ake sikhohlwe izinto ezixoxwe nabanye abantu singekho lapho. Awukhohlwa into ekhulunywe umuntu noJesu wakhe. Khohlwa nje iyona. Asibambeni izwi bafowethu lona izosiphumelelisa. Lona mina ikho ngithi ngiyambonga uNkulunkulu wanginika ivangeli elihle elisezwini liyakhanya ngoba nawe uliphethe iBhayibheli nami ngiliphethe. Angiphethe mina into ecashile. Cha, ngiphethe into esobala nje. Esobala sihamba njengokusho kwezwi. Athi uJohn 7:38 athi uJohn 7:38 okholwa njengokusho kombhalo esithweni sakhe kokobhoza imfula amanzi aphilayo. Ukuze abantu basekhaya lezwi baphile nabantu basentabeni endlu kaJehova baphile, kufanele ngiphathe izwi. Ngoba ilona eliphilisayo akusiyena uNtsibande. Kufanele ngiphathe izwi, nginifunze izwi likaNkulunkulu. Nidle lona niphile ngalo nibambelele kulo. Njengoba esho uPetro esivumweni sakhe sesibili ethi siyoyaphi inkosi masuka kuwena ngoba amazwi okuphila kuwo. Athi ngiyakholwa ukuthi ungongcwele kaNkulunkulu. Ayike asithandazeni siqhubeke nenkonzo. Sisemhlabeni la. Gxilani ningazanyazanyiswa nayi lutho. uNkulunkulu esimkhonzayo yazi ukuthi uyamangalisa. Ngazi ngoba ngithi akuthandaza. Uthi umuntu ngizomdalula. Lavuka leli vesi. Uthi ngizokudalula ngoba wena uthi uhamba nami kanti awuhambi nami. Ngizokudalula ngikubeka obani. Madoda. Yabona uNkulunkulu uyadalulana. Uyathatha kubeka obani. Lokhu uthi uhamba naye wena, uzinikisa kuye. Ake sifunde amahubo. Hayibo, angakathandazi nathi sengena enkondlweni. Ake ngithandaze. Iyangithatha le ndaba. Asiguqeni isithandaze bafowethu. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyakubonga, siyakudumisa. Kakhulu uNkulunkulu nomusa, angazi ngingakubonga ngithini. Kodwa okwami ukuthi ngikukhonze ngeqiniso, hambe ngokwezimiso zakho. Ngisize Nkosi ngigxile ekukholweni, nginganyakaziswa ngishukunyiswa amaza njengamagagasi olwandle. Nkosi siza nandi ibandla lakho liqinise lihlale ezweni lingasuki. Ngoba izwi lakho liyaphila. Izwi lakho Nkosi alibuni, aliboli. Okholwa yilo uzophila. Siyakubonga ke uNkulunkulu wethu nomusa ibanathi kule nkonzo ukukhuluma izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Bengikhuluma indaba ke mangingakaguqi.
sengizokuqhuqa ethi uNkulunkulu uthi uzokudalula ukuthi wena uthi uhamba naye kanti awuhambi naye. Yazi ukuthi uyadalulana akuveze ubani ngesikhathi abantu sebethembile bethi uhamba naye sebekulandelile bathatha zonke imfundiso zakhe avela aphume kanje. What a God we serve. Mahubo chapter 50 siqala ku verse 16. Yabona lese ngena kuyona bengingayiplananga mina ngisathi ngiqhubeka nentshumayelo yasentabeni kodwa njengamanje ke umoya kaNkulunkulu is just taking over. Verse 16 Mahubo chapter 50. Kepha komubi uNkulunkulu uthi, yini ukuba ushumayela izimiso zami, uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho? Umbuzo lo, yini ukuba uphathe isivumelwano sikaNkulunkulu ngomlomo wakho? Yini ushumayela izimiso zakhe engathi uzothi ngikubizanga? Ushumayelelani izimiso zami ngingakubizanga? Ungathi uzosho njalo. Yini uphathe isivumelwano sakhe ngomlomo wakho engashongo ukuthi kwenze na? Ukwenzelani ngempela? Uthi ke verse 17, ingane uyazonda ukuqondiswa. Awufuni ukuqondiswa kodwa uqondisa abantu ngezwi likaNkulunkulu kodwa wena ufuna liqondise. Kwenziwa yini lokho? Ibahlupha laba bantu. Uthi ke asimphinde verse 17 simqale kahle. Ingane uyazonda ukuqondiswa. Amazwi ami uwalahla emva kwakho na? Abantu abangalenzi izwi abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla akhe bewaphika. Banesimo. Uthengana amazwi ami uwalahla emva kwakho na? Awufuni ukwenza kodwa uyawakhuluma ngomlomo. Uma phambi kwabantu ushumayele, ufakaze, udumise, uthandaze kodwa amazwi kaNkulunkulu awafuni uwalahle emva kwakho. Athi ku verse 18, uma ubonisela uvumelana nalo. Nanso-ke inkinga. Izoni wena uhambisana nazo. Izwi lenkosi engilikhumbula kuJakobe, ngisayikhumbula ichapter lithi lowo umngani wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Lowo nje umngani wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Ufuna ukuhlala uyisitha sikaNkulunkulu wena? Sengiyalibheka phela. Sengiyalibheka. Lowo umngani wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. KaJakobe chapter 4 soqala ku4 uthi ziphingi, anazini ukuthi ukuthandizwe kungubutha kuNkulunkulu na? Akakhulumi ngeziphingi lezi ezidayisa ngemizimba yazo eziphinga, cha, usho ngokuthi uthanda uNkulunkulu uthanda uSathane. Uyaphinga phela mawenze njalo, uthanda amakhosi amabili. Ziphinga, anazini ukuthi ukuthandizwe kungubutha kuNkulunkulu na? Uthandizwe ngapha uthi uthanda uNkulunkulu ngapha. Uyisiphingi, uyaphinga. Uthi ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Uma nje wena ungumhlobo wezwe uyisitha sikaNkulunkulu. Uthi ke la kuMahubo 50 verse 18, uma ubonisela uvumelana kwenzeka kanjani? Kwenzeka kanjani ngempela? Ukuthi phela wena uqolo. Ukuthi phela wena uyisitha sikaNkulunkulu. Kwenzeka kanjani ngempela? Wena ukwenza kanjani indaba enkulu kangaka? Bonisela uvumelane nalo. Futhi uyathenga emaseleni. Uyawadayisela futhi amasela. Ngoba mhlambe nawe usuke untshontshile somewhere. Uthenga emaseleni, bonisela untshontsha kanjani umuntu khona? Mhlambe niyasebenza nonke, umntwana kaNkulunkulu uyaziwa, kodwa bantshontsha phambi kwakho. Bonisela uvumelana nalo. Uyenza kanjani leyo nto? Sekuyi verse 18. Neziphingi uhlanganyela nazo. Uhlanganyela neziphingi. Injani indle yakho? Injani indle yakho? Akuyona iphinga house nje. Beza kuwa abangani bakho nezintombi befihlela amakhosikazi. Beza kuwa abangani bakho namasoka befihlela amadoda. Ngeziphingi uvumelana nazo. Baphingela la kwakho. Mhlawumbe usuze wanebhizinisi lokuphinga. Bayafika umuntu akhokhe i-hour, uzohlala i-hour akhokhe nentombi yomuntu noma nomfazi womuntu.
kodwa uthi uyibiza ngomzalwane wena, kodwa indlu yakho yokudayisa idayisela umzimba. Uyithathaphi leyo nto? Uzothini uNkulunkulu kuwena? Uthi-ke neziphingi uvumelana uhlanganyela nazo, ufana nokuthi nawe uphingile ngoba uhlanganyela nabo. 19 Umlomo wakho uyekele bubini, ulimi lwakho luqambe inkohliso. Umlomo wakho uyekele bubini, ukhuluma noma yini nje noma ikanjani, uyahlambalaza, awuhloniphi abadala. Noma ngabe wonile umuntu omdala othi umtshela noma ikanjani. Yindaba uyenzela le nto, yini ubehlaza cwe. Waphekwa netshe kwaze wavuthwa itshona uvuthwanga ngendlela ohlaza ngayo. Hlonipha abantu abadala, hlonipha abantu abangangawe, hlonipha iy'ngane, ungakhulumi ngathi uyadilika nje. Usazoma phambi kaNkulunkulu uzilande ngamazwi akho. Umlomo wakho uyekele bubini, ulimi lwakho luqambe inkohliso. Mzalwane onamanga, mzalwane ohlobisa indaba, umzalwane oyinezezela indaba. Usazoma phambi kaNkulunkulu and uzozilanda phambi kwakhe. Hayi bushintsha mntaka baba, shintsha. Neziphingi uhlanganyela nazo. Athi verse 19, umlomo wakho uyekele ububini, sengikuye vele, ulimi lwakho luqambe inkohliso. Verse 20, uhlala uhleba umfowenu, unyevuze indodana kanyoko. Uyahleba ngomlomo wakho, uzuhlebe ngisho abantu bakini uzalwa nabo, indodana kanyoko uyayihleba. Uyahleba. Abanye sebedlulile abasahlebi nabantu, sebehleba ngey'nhliziyo. Axoxe nje umuntu indaba ende ngomuntu, uyamhleba. Ukuhleba ngeke ungene ezulwini mawuhleba. Mawuhleba nje ngeke ungene ezulwini. Uhlala uhleba umfowenu, unyevuze indodana kanyoko. Verse 21, lokho kwenzile, lalela-ke, ngathula. Ngoba uyathula uNkulunkulu, athula uzicabanga ukuthi uhlakaniphile, uyikho konke. Namanje usathule nje. Yazi yangiyisaba le, usathule nje. Bakhulumile abantu, bathi kuzoba mnyama emhlabeni wonke. Bakhulumile abantu, babeka lo, yazi ukuthi uyithulele nje, uthule. Ngizwa abantu bethi, yazi uNsibanda uthule ngathi usepasini. Hayi phela isithombe sepasini umuntu usuke ethule. Bathi uthule ngathi uyi-ID. Manje-ke sisho uNkulunkulu ana-ID yazo eyiveza kuphi. Cha kanayo, kodwa uthule. Yabona la izokhuluma khona. Ngiyasaba. Uthi lokho kukwenzile ngathula. Ushaye sengathi nginjengawe. Ushaya sengathi uNkulunkulu njengawe. Hamba ukhuluma izinto uthi uNkulunkulu uthe noma uthi uJesu uthe, phela bamunye. uJesu uthe uzuhlonishwa emhlabeni usatshwa ngoba wangixoxa noJesu. Nakho phela izinto ezikhulumayo zingenzeki. Imuphi kanti lo Jesu wakho? Ngoba lo esimkhonzayo ukubeka kacace nje uJeremiah 1 verse 12. Wathi izwi lakhe uyalilinda ukuba likwenza lithumele khona. So there is no mistake in that. Noma yini ayikhulumile ngomlomo wakhe, noma uyikhulume kubani, uzoyenza ngoba uyena wenza izinto zenzeke. Kwenzeka kanjani kuwena? Repent mntaka baba. Phenduka mntaka baba. Liyeza ulaka likaNkulunkulu. Phenduka. Engabe usazowuthola yena umusa usumpende kangaka na? Lokhu kwenzile ngathula, washaya sengathi nginjengawe. Ngiza kukulaya, ngikubeke phambi kwamehlo akho. Yilokho okwenzakalayo ke manje. Khona abalayayo uNkulunkulu babeka phandle kwamehlo abo. Abanye abefundisi, abanye abaprofeti, banezikhundla ezihlukene. Bebevumelana bekhuluma igama elilodwa. Kodwa wathi uNkulunkulu angikushongo mina lokho. Ngoba uma bekushilo bekuzokwenzeka. Olufunda uDeuteronomy 28. Hayibo, Deuteronomy 18. Usitshela ngabaprofeti bamanga. Uthi lokho okukhulunywa umprofeti uma kungenzeki ngendlela akhulume ngayo, umprofeti wamanga ngoba ngizobe ngingakhulumanga naye.
uthi lo muntu kufanele abulawe nokubulawa. Umprofethi noprofethi amanga fanele abulawe. So kasekho-ke la kubulawa khona. Uzoyibulalela uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe ngesikhathi sakhe. Kodwa njengamanje usathula. Asiyekeni ukumchukuluza. Asiyekeni ukukhuluma izinto ezingekho. Uthi lokhu kwenzile ngathula. Ushayise ngathi nginjengawe, ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Ngempela uma kade ngikhuluma into engabisenzeka, ngizophila kumuphi umhlaba? Basazongizwa abantu into engiyikhulumayo. Ngizokwenze njani? Hide and seek? Hayi bafowethu. Ake simkhonzeni uNkulunkulu nani balandeli. Ngiyanicela ngiyanincenga uneBhayibheli uma ungenalo hambe olithenga. Ake sifundeni senze okusho izwi. Ngiyakuchallenge-ke mina ukuthi ulalela inkonzo zami zi-based ezwini. Uyilalele neyangomgqibelo eziwu-2 ngokugcinwa inkosi, ngokugcinwa inkosi mayivuma sise-Great Town. Zilalele wena ongezufika uzwe. Ngiyamkholwa uNkulunkulu uzokusiza kakhulu. Uzobe strong unganyakaziswa noma ubani. Hayi unganyakaziswa noma ubani. Jesu uyakuthanda. Jesu sithumile. Mina ngedwa sibaningi sikhuluma iqiniso, usithumile. Kodwa sihlala eqinisweni lakhe sowuthola umvuzo. Sihlezi kulona-ke iqiniso lakhe. Sekukwena ukuthi uyalikholwa noma ulikholwa. Abakholwanga ngisho uNoah ethi lizobhubha. Lizona imvula enkulu abazange bamkholwa yaze yana. Uthi kuJesu namanje akho umuntu owazi usuku nehora azobuya ngalo uBaba kuphela, nengelosi azilwazi naye akalwazi. Uthi uBaba kuphela olaziyo lolu suku. Uthi kuyoba njengasemhleni kaNoah. Babedla, bephuza, benda, bendisa, benganakile kwaze kwafika usuku lukazamcolo. Hlala ulungile mntakababa. Jesu uyabuya. Uyabuya yena, uyabuya futhi sekuseduze kakhulu kunendlela esicabanga ngayo. Kodwa sazi ukuthi ubuya nini. Ngoba naye akazi ukuthi uzobuya nini. Hayi ake siguqe. Yabona lelo livele lingiqede ukuthi naye akazi. Akazi. Liyatholakala mangabe ungalazi mhlawumbe ulizwa ngami. Liyatholakala kuMathewu 24 uthi ngikubhekele bese ngiyathandaza. Liyatholakala kuMathewu 24. Uthi naye akalwazi lolu suku. Manje ngimangaliso mina abantu abalwaziyo yena engalwazi. Mathewu 24 siqala ku32 yena uverse 36. Fundani umfanekiso emkhiwaneni nxa igatsha lawo liselithamba lihlume amaqabunga niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona konke lokhu yazini ukuthi iseduze ngasemnyango. Uzisho yena-ke indodana yomuntu. 34 ngiqinisile ngithi kini lesizukulwana siyudlula kungakenzeki konke lokhu. Verse 35 uthi kuyakudlula izulu nomhlaba kepha amazwi ami awasoze adlula. Verse 36 kepha lolu suku nalelo hora akakho wazi lutho ngalo nazingelosi zasezulwini nandodana kuBaba kuphela. Abese ngithi verse 37 ngokuba njengasemhleni kaNoah kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Ngokuba njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo babedla, bephuza, beganwa, bendiswa kwaze kwafika usuku nowangena ngale emkhunjini. Abazanga kwaze kwafika uzamcolo wabakhukhula bonke. Yokuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Khona-ke kuyakuba khona ababili ensimini, omunye athathwe, omunye ashiwe. Ababili bobe besile etsheni, omunye athathwe, omunye ashiwe. Ngakho-ke lindani ukuba nazi ukuthi inkosi yenu iyakufika ngaluphi usuku. Lindani. Kepha nokwazi lokhu ukuthi uma umninindle bewazi umlindo isela eliyakufika ngawo ubeyakulinda angavumi ukuba indlu yakhe ifohlwe. Ngalokho nani hlalani nilungele ngokuba indodana yomuntu iyakufika ngesikhathi eningasicabangiyo. Asiguqe sikhuleke.
Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyakudumisa. Izwi lakho liyaphila linamandla, singasuka kuwe siyephi. Nkulunkulu wethu, izambulo neprofetho ziyakhawuka noma kuprofethwa amanga, kodwa izwi lakho limi liyiqiniso. Izwi lakho lingunaphakade, obambelela kulona akayukuzanyazanyiswa. Siyabonga Nkosi, uthando sithande ngalo. Dumo lonke lungolwakho, lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu bangcwele kakhulu. Ngithanda ukugcizelela lento ukuthi sinenkinga la, ugesi asinawo. Mawungekho ugesi akusebenzeki. Asinawo ugesi akusebenzeki. Angikwazi ukuphendula ama-messages akho ukuze ma ubuya ngimadedele ngoba sebezothi ngiya-crowd abayivala inamba. Akukho engikwazi ukukwenza. Angikwazi ukubuya nini namhlanje noma kusasa. Mhlawumbe into engizoyenza ukuze le nkonzo ifinyelele kini ukuthi ngihambe ngedolobheni kuze kuhambe le nkonzo uma ukuthi ukhona edolobheni. Nisixolele kakhulu, ugesi asinawo bazalwane, so yonke into imile-ke ijamile. Naba kufanele bangifonele abakwazi ukungifonela namhlanje, ugesi awukho, inetwork iyahamba uma ugesi ungekho. Niphileke babonsibando, uyanithanda, nibe nosuku oluhle, ibani strong, ningazanyazanyiswa lutho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.